Namhlanje ngifisa nje bazalwane ukuzogxila kakhulu the power of prayer, amandla omthandazo bazalwane egameni lika Jesu. Amen. Iyo into namhlanje engifisa ukuthi sibuke kakhulu cishe iAshdown naseBB sengiyishumele cishe inyanga ezimbili. uNkulunkulu nje esikhumbuza about amandla omthandazo ngoba iyona nto ekumele ingafi endlini kaNkulunkulu. Praise the Lord. Ngoba uma kufa umthandazo kuyobe sekufa ialtar lethu. Praise the Lord. Ngoba ialtar lethu bazalwane la sihlala khona ngizobiza ngani emsamo wethu ila khona sisemthandazweni. Praise the Lord. Ingakho namhlanje ngifisa ukukhuluma kakhulu ngamandla omthandazo. Praise the Lord. Ngaphansi ke kwesihloko samandla omthandazo ngizofisa sibuke kakhulu the why part and how part of umthandazo ngoba kubalekile nakhona. Praise the Lord. Ngoba kugcina sekunama angayenzebiza ngama rituals noma kugcina sekuyi religion ethize uma sikhuluma the why part and how part uma kumele sithandaze. Mhlambe asifunde izwi likaNkulunkulu eso reference kulo chapter number 4 kwabase Philip verse number 6 bazalwane egameni lika Jesu. Chapter number 4 verse number 6 kwabase Philip sofunda verse 6 no verse 7 egameni lika Jesu Kristu onamandla onke. Verse asilifunde ke bazalwane chapter number 6 chapter number 4 verse number 6. Ningakhathazeki ngalutho, kepha kukho konke izicelo zenu mazaziwe ngoNkulunkulu. Ngicela sibambele izinto ezintathu ngokukhuleka, ngokunxusa nangokubonga. Ukukhuleka, ukunxusa nokubonga. Prayer, intercession and thanksgiving. Siyambonga uNkulunkulu. Singavala amehlo ethu. Baba wethu ongcwele, siyabonga namhlanje kuseni egameni lika Jesu. Izwi lakho lengamandla liyaphila, liyamangalisa. Ilona izolo, ilona namhlanje, ilona naphakade. Basingalishumele baba namandla onke ngobungcweti nangokuhlakanipha. Baba namandla onke nangamandla ethu. Kepha sithembile wena boyingcwele hlala kithi. Nathi sihlale kuwe. Khuluma ngalo namhlanje ekuseni egameni lika Jesu. Baba ongene ekhala namhlanje makaphume babehleke egameni lika Jesu. Baba ongene babona amandla ethwele namhlanje akangene akaphume ekhululiwe egameni lika Jesu. Baba ongene egula ngegama lika Jesu akaphume ephilisiwe ngegama lika Jesu. Noshiye babona amandla onke ekhaya kukhona ogulayo. Babona amandla namhlanje ngegama lika Jesu Kristu namandla onke sithumela izwi lokuphila lapha ekhona ngegama lika Jesu philayo. Babona amandla onke ongene discouraged namhlanje ngegama lika Jesu akaphume encouraged ngezwi lakho uNkulunkulu. Ongene ekhathele babongcwele akaphume babona amandla onke ekhululiwe ngegama lika Jesu. Siyakubonga uNkulunkulu ongcwele ukuthi njalo masikhuleka uyasizwa ngezikhathi zonke bese uyaphendula egameni lika Jesu. Amen. Siyambonga bazana uNkulunkulu la sifunda kakhulu noma umbhali wethu uPaul noma uPaul bhalela ibandla lasePhilip noma sithi kwasePhilip. uPaul la nje bebhala ukhumbuza nebandla egameni lika Jesu ukuthi indlela esicommunicate ngayo noNkulunkulu wethu, ngoba ngiyacabanga bese kunendlela eziningi ezifuna ukufakwa noma ekufuna ukukhulunywa ngazo, kodwa uPaul uyabakhumbuza ke manje ukuthi kona konke okunikhathazayo, kodwa nginika isiqiniseko sokuthi ningakhohlwa ukuthi uNkulunkulu lo esimkholwayo uNkulunkulu ophendulayo. Praise the Lord. Ingakho mhlambe ngifisa ukwenza nje ama point ayi few before ngingene main points zobiza kanjalo
just ukukhumbuza abazalwane, when it comes to prayer, is not a religious activity. Praise the Lord. Ngoba mhlambe siyikhuluma ngelinye ilanga mamfundisi khona la khona uma sithola ukuthi siyofihla abantu siyongcwaba uzwe kuthiwa sicela ukumthandaza simvulele indlela. Ngithi yabona ukuthi sesiyenza ibe i-religion engazi ukuthi uma umuntu eselele siyakwazi ukumvulela indlela la yakhona. Angithi yabona kodwa namhlanje ngifisa ukucacisa kakhulu when it comes to prayer is not a religious activity. Prayer, but it is a relationship with God. It's a relationship with our Father. When in a relationship, nomfana umpilo enhle noma amantombazana ami noma umfana omncane ulangelihle, you know, yonke into engiyenzayo ngiyenza because sinobudlelwano. Angikwenzi ngoba ngikhona isimo esingiphoqayo. Praise the Lord. Ingakho uma sikhuluma ngomthandazo asiwenzi kube i-religious activity ukuthi hayi ngesikhathi esithize ke kumele no basalana. Uma sithi umoya ingcwele uhlala kithi, we have personal relationship. Ngamanye amazwi uma ehleli kimi angikwazi ukumemeza kude ngobulanga. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Ulanga lihle kulezi insuku ngihlala naye lapha ekhaya, ngihlala lapha endlini. Uma ekhala akakhali athi uphi ubaba ngoba ngisuke ngiseduze kwakhe. Ukhala ngoba uyazi ukuthi ubaba une relationship nokukhala kwami. Oh, praise the Lord. Number 3, bazalwane, ngiyafisa ukukhumbuza abazalwane, when it comes to prayer, we receive guidance from God through Holy Spirit. Ashumayele bazalwane kuseni egameni lika Jesu. Ngoba when we pray, sithandaza kumuntu esine relationship naye, asithandaze kumuntu esingamazi. Uma sithandaza with assurance ukuthi uNkulunkulu khona unathi uyaphila. Oh, praise the Lord. Ingakho uma uNkulunkulu sikwazi ukumuzwa ngisho ekhuluma ngoba akhulumi kude kodwa ukhuluma kithi. Now bazalwane namhlanje ngifuna ukukhumbuza abazalwane, when it comes to why sithandaza, we experience his presence, we experience his peace. Bazalwane, you know, abantu abathandazayo bayakwazi ukuzwa uNkulunkulu wabo. Oh, hallelujah. Siyazi ukuthi emthandazweni ila siconnecta khona, ila sizwa khona ubukhona bakhe. Oh, hallelujah. Now, when the how part, when we pray, umthandazo uqala ushintshe wena. Oh my God, help me. You know, umthandazo kokukhamo abantu abathandazayo abapheli mandla. Ngoba umthandaza ufi futhi umthandaza uboni. Make wahlala noNkulunkulu wakho angazi noma umoya ingcwele ukahamba phinda abuye yini. Oh my God. Mhlambe ngelanga selikhuluma le ethi umoya ingcwele siyakumema ube khona. Umoya ingcwele simmeme ngoba ukhona. Ukhona. Akakwazi ukuthi ngizohlala kuwe aphinde sengihambile ngicela ungimeme. Akayidingi invitation because ukhona uhleli kuwe. Kodwa into esifuna ukuyibona, sifuna ukubona the manifestation of his power, and sifuna ukubona his grace, sifuna ukubona ezambula ubukhona bakhe endlini yakhe. Praise the Lord. Ingakho uma uzwa uMose lithi babengafuna ukuhamba
uNkulunkulu abengekho, ngoba bathi uNkulunkulu masihamba siyobiza bani endleleni. Ingakho bathi sifuna ukuhamba nawe khona la siya khona kuyokwazeka ukuthi uNkulunkulu wethu namandla. Noma ngabe kuthiwa sifika olwandle kuyokwazeka ukuthi uNkulunkulu wethu namandla. Noma ngabe kuthiwa kuphela ukudla endleleni kodwa kuyokwazeka ukuthi silambe noNkulunkulu wethu. Hawu bazalwane, prayer changes our situations. Hawu bazalwane, you know, ukuthi siyathandaza ingoba siyazi ukuthi sinesiqiniseko somuntu esithandaza kuyena ukuthi uyasizwa. Ngoba kuyingozi ukuthandaza kodwa ungena i-assurance yokuthi konje lo muntu engikhuleka kuyena uyangizwa yini na. Ha bazalwane, imali bazalwane asikhawutheni izwi kaNkulunkulu lithi bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuba babizwe ngabantwana bakaNkulunkulu. Akusho ukuthi we have a father kuKristu Jesu kuba uNkulunkulu kumoya ingcwele. Akusho ukuthi mayisingane zakhe, akusho ukuthi ingane mayimemeza ithi baba. Ubaba uzwa kuqala bengakezwa abanye ngoba he is our father. Noma ngabe kuthiwa sikuphi nasikhathi kodwa ungubaba wethu. Hawu bazalwane, umthandazo changes situation, and then lastly aligns our heart with God's will. Kwenza ukuthi sifunde uku-aligna imithandazo yethu nentando kaNkulunkulu. Ngoba kuba lula ngoba ubaba as an example ingane uma ithi ngifuna ukuthi ubaba uzoyiguide athi akusho ukuthi ngifuna ukuthi ngicela ukuthi ngoba usifundisa indlela yokukhuluma naye. Praise the Lord. Usifundisa indlela yokwenza. Praise the Lord. Ingakho namhlanje ngicela ukuthatha ama-point ayi-5. That was my introduction egameni lika Jesu. Bengingakashumayeli ngisakunika nje introduction. But namhlanje my point la khona ethi khona uPaul mayebhala kuba sePhilip ethi ningakhathazeki. Bazalwane, ningakhathazeki. Kepha kukho konke izicelo zenu mazaziwe uNkulunkulu. Why ezothi ningakhathazeki? Akusho ukuthi ubaba uya-understanda ukuthi abantwana bami bazodlula enkathazweni. Kodwa ngibanikeza i-assurance yokuthi I am available, I am with them. I-presence yami ikhona. Now uma sikhuluma ngokungakhathazeki akusho ukuthi bazalwane i-prayer connect us with God. Akusho ukuthi uNkulunkulu uconnected nathi kodwa si-connecta ngomthandazo. Imani bazalwane sikhule thina abantu abadala noma abantu abadala noma gogo lithi bakuthi mangekho imvula kunesomiso amasimo eshile yonke indawo ubeze bekhuphuka bathi hayi siyakumvela inqangi siyocela imvula. Kodwa lithi iBhayibheli uma beke baconnecta noNkulunkulu bebethi mabehla libe lihlanganisa izulu bese bayofika emakhaya bese yaphendula uNkulunkulu wabo ngoba bayamazi abamthandazayo. Bazalwane, when we pray with faith. Sure. Nansoke la iqala ukusinyakazisa khona. Make wathandaza ukholo lungekho. Angazi ukuthi you are praying in vain. Uthandaza izeleze. Ngoba kumele
your prayer is connected to faith ukuze lo othe uma ukholwa noma yini oyicelayo egameni lami ngiyotshela uNkulunkulu bese yaphendula kodwa athi uMark 11 number 24 egameni lika Jesu konke nikhulekelayo nenicelayo egameni lika Jesu bese niyakholwa ukuthi nakho niyakwenzelwa kona. Bazalwane, when we pray, we are not assuming ukuthi uNkulunkulu khona. We are very sure 110%. Ngoba uma ukholwa kudinga uqale ube nesiqiniseko. Hebrews chapter number 11. Oh bazalwane, ube nesiqiniseko sokuthi lo engimkholwa ukhona, lo engikholwa kuyikhona. Ngicela ukusho le statement egameni lika Jesu. Uma lithi iBhayibheli mfundisi uDelwa uNoah wakha umkhumbi ngokuzwa izwi engazange ambone, wabelieve into eshiwoyo engakayiboni imvula ka 40 days and 40 nights kodwa wabuilda lazohlala khona ngoba emthandazweni ila sihlala khona, ila uNkulunkulu wethu ehlala khona, ibandla elithandazayo, abazali abathandazayo, isihlalo sikaNkulunkulu la sihlala khona. How bazalwane? Number 2. How ngithe prayer changes circumstances. Bazalwane imani asenzeni 3 or 4 practical examples. When ukhumbula uHana, yamkhumbula? Ubenyuka ethempelini. Ingane ingekho. Mina ngiye ngithi ubengayi ethempelini ngoba ayofuna ingane. Kodwa ubebuilda la uhlala khona umprofeti. She was building something. Because iwumbi yakhe ibizohlala uSamuel ozogcoba uDavid. That's when ubuild the altar lokuhlala uNkulunkulu. Bese uNkulunkulu ethi angikwazi ukuhlala ungenakho okufunayo. Ngoba umthandazo wenza ukuthi athi uNkulunkulu inhliziyo yakho isiready ukuthola lokho okufunayo. Ingakho ezosigayida through Holy Spirit uma sithi uNkulunkulu nakhe sikufunayo asimencele kodwa anginale altar lokuhlala. Why ngisho kanje bazalwane? Uma eqeda uHana ukuthandaza eqeda umpriest usevele ubona ngathi udakiwe kodwa usemthandazweni. Usethi umpriest akwenzeke njengokufisa kwakho. Engathi bengizothi umpriest uthi engathi selikhona ialtar lokuhlala uNkulunkulu akwenzeke njengokufisa kwakho ukuthi uNkulunkulu akunike umntwana. Asenzeni number 2. When ukhumbula lithi iBhayibheli uElijah wake wathandaza imvula yanqamuka for 3.5 years. Kodwa uthe mayinqamukile kwaba nesomiso umthandazo ngoba ukhona isikhathi wakhe ialtar emthandazweni. Oh my God. Emthandazweni sakhe ialtar lethu. Asayibeka inkukhu, asayibeka inkomo, asakhayisa makhandlela. Kodwa sasivele sivele sikhuphukele entabeni kaJehova. Ngoba entabeni kaJehova kuyabonelela sivele sikhuphukele eShilo. Masike saye eShilo, ikhona into ezokwenzeka, kuzoba nealtare. Kodwa masibuye ealtare, akekho ozobuye ekhaya eShilo. Imani bazalwane. Another example. Moses uthi uNkulunkulu can we meet entabeni? Uyakhuphukela entabeni. Ubengakhuphukela entweni yokuxoxa indaba noNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu engathi uthi Mose asamsoke ialtar ngoba ngifuna ukukhuluma nawe. Imfihlo yala uyakhona. Lithi iBhayibheli uma ngene ngathi esuka kubo uhambe Mose nje. Kodwa after behlangana noNkulunkulu emthandazweni waguqulwa wayesabuya. Lithi iBhayibheli wayengasabhekeki.
lithi bonke babheka phansi bathi uMose uyakhazimula ngoba masike sakhubukele Shilo emthandazweni asikwazi ukubuya safana ngoba umthandazo kukhona into esuke siyoyi-downloada, kukhona into esuke siyoyaka, asikwazi ukuhlala kwi-altar kaSimakade kungabi khona esibuya nakho. Hawu bazalwane, imani bazalwane, asenze practical example. Umfundisi uyakhumbula sike saya enkandla siyothandaza, sihamba nabazalwane noBishop nomama, bathi enkandla sekunamasonto cishe 3 months imvula yikho kodwa meke kufika abantu abathandazayo kukhona into eyenzekayo. Bathi imvula njengoba nibona sisebenza etiyeni kuthiwa sihlale emakhaya ngoba imvula ayikho for the past 3 months, kodwa sasho into eyodwa egameni likaJesu waseNazaretha, sathi uNkulunkulu esizombiza uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu understanda inkathazo zethu ngoba utheni ngakhathazeki ngalutho kodwa ngomthandazo nangokunxusa anokwenze njalo nangokubonga sathi masithandaza. uNkulunkulu, uNkulunkulu abazalwane, sabona ngama-calls ukuthi kanti lo uNkulunkulu wenu njani, kanti lo uNkulunkulu enimthandazayo njani, ngoba njengoba nisinifonela nje sekuphele ngisho imigomo yokufaka amanzi, ngisho emgaqweni igcwele amanzi, emasimini igcwele amanzi, asazi kwenzekeni. Sathi hayi ukhona ogama lakhe linguJehova, masike sakhuleka kuye, yena uya-understanda la sidlula khona. Namhlanje ngizomemezela ekuseni egameni likaJesu waseNazaretha ukuthi umthandazo changes situation. Kodwa kufuna umkholo kuqala. Emavikeni adlule bengithi kufika abantu ebandleni, afike kanye avela afika kholwe into eshiwo umfundisi epulpit, bese edla endlini yengcebo kodwa bahlala khona bangadli. Hawu bazalwane, baphume kwenzeka imangaliso kodwa abahlala endlini yengcebo bona bangadli. Bazalwane, ngoba bona engazi ukuthi lento abayishineza nabayikholwayo engathi abayizwa kahle namandla, kodwa abangene babe ne-assurance ukuthi lento ekhulunywayo siyayizwa futhi siyayikholwa. Mhlawumbe ngelanga sokhuluma ngayo bengikhuluma ngayo namhlanje, exercise your faith. Imani bazalwane, imani. Hawu bazalwane, imani bazalwane. uJesu meze ukuthi uLazaro wenze njani, ufike uthi nimekephi, bathi nangiya. Usethi baba ubiza uNkulunkulu ngithi ngenxa yalesixuku uLazaro akakade ukuhlala ethuneni, waqeda wayesethuneni. Uthi emthandazweni nginesiqiniseko sokuthi lokho engikukhulekelayo sekwenzekile. Bazalwane, uya njengoba kade usuke uvuma isalvation. Ngicela ukubuza bazalwane, ukhona waqhubisa izinsimbi usindiswa, ukhona owakubasela something usindiswa, kukhona owakwenza kodwa wakholwa kuze kube manje uhamba ngokukholwa. Kodwa uma sekufanele uthandaze ngokukholwa engasi kulukhunyana, ngoba lithi iBhayibheli uJesu wathi baba ngenxa lesixuku wathi ngiyabonga ngoba ungizwa njalo. Emva kwalokho wayesethi asiyeni khona. Uma esefika akasafike seyothandaza kodwa uthandaze waqeda, wayesethi lento engikhulekelayo ngiyayikholwa ukuthi seyenzekile. Akafikanga wathi ake sidle ngelimi before Lazarus aphume. Ilimi right ngesikhathi sazo, ngikhathi sifanele uNkulunkulu azambula ngazo. Kodwa mayefika uthi Lazaro, ngiyamcabanga uJesu mhlawumbe akazange athi Lazaro get up.
Angisagcina sekwakheka ne-religion ukuthi uma ngikuthandazela fanele ngikuphushe, uma ngikuthandazela fanele ngikumemeze emadlebeni out, uma ngikuthandazela kufanele ngikubambe. uJesu mayefika uLazaro efile hayi egule efile eno 4 days, Lazaro engathi Lazaro come forth, wena wakholwa akukho bathi Nkosi una 4 days, bathi no nina understandanga ukuthi ngithe ku verse number 25 ngithe lowo okholwa yimi nama efa ophila. Understandanga bona basabambe nje ukuthi uLazaro ugcine efile, kanti mayisefikile indoda yomthandazo le uJesu ngibize ngendoda yomthandazo abogogo ngithi uJesu indoda yomthandazo ngoba uke wahlala u40 days esemthandazweni, ngoba ube understand ukuthi khona into ezofika izodinga umthandazo, ngoba uma uthandaza uya investor. Hayi manje bazalwane, uma nibona ungumfundisi nomama bethi kunesikhathi sokuthandaza benze investment. Kukhona emthandazweni izinto ezingeke zilwe nebandla eziyonqotshwa yibe emthandazweni. Kunezinto noma kunezinto ezingeke zilwe nezingane zakho ezonqotshwa emthandazweni. Kukhona izinto ezingeke zishaye umndeni wakho oyinqobe emthandazweni. Kunezinto ezingeke zishaye izizukulwane sakho kodwa uyinqobe emthandazweni. Hawu bazalwane, imani ngifuna ukunipa example eyenzeke 2 days, not 2 days, it's 14 days. NgoLesihlanu sifika lapha ekhaya, ngiphuma le kude ngiyafika ngoLesihlanu, ugesi awukho bese ngithi ayi asame sofuna upetrol masinyane. Umama umfundisi uNzuza bese ethatha umntwana ambeke esisina ngemuva bese ekhohlwa ukulokha isicapha. Kunezinto engeke zishaye izingane zakho ezinqotshwe emthandazweni. Usathane wayeplanela ukuthi ila ezophela khona umntwana, kodwa wathi uNkulunkulu umuntu othandaza yakwazi, ngoba kunezimpi esizilwa ngomthandazo izingane zibone sekwenzeka zingazi ukuthi abazali bethu kade beseshilo, abazali bethu kade bekulesine bethandaza kwaze kwasa, abazali bethu kade be-intercede besithandazela benqoba kwelikamoya kodwa sesibona kwelenyama. Umntwana wavele bazali angiyazi yabona makuthiwa into eyenzeka wathi ukuthi blink of an eye haphazardly vele hayibo yavele ngale ngathi umuntu evula isicapha umntwana wawa wangena phansi kwemoto, ngathi ngibamba ibreki ngaphezulu accelerator yahamba imoto, angazi wamkhipha nini kanje kodwa ngambona emdonsi wamphonsa lapha ebutshaneni. Ngathi the power of prayer. Kunemthandazo othi mawuyenza ungazi ukuthi uyabhenka. Kunemthandazo othi mawuthandaza ungazi ukuthi uyibhenkela izingane zakho. Kunemthandazo othi mawuyithandaza ungazi ukuthi uNkulunkulu leyo mthandazo uyayibuka, ngoba lithi iBhayibheli imthandazo yethu nenyembe zethu uJehova ingelosi zisuke zikhona nebhawu zizoyiqoqa bese ziyayithatha zisa phambi kwesihlalo sobukhosi zithi Jehova nansi imthandazo yabo, nazi inyembezi zabo, nanku ukukhala kwabo. Wena Jehova uyabazi bekholwa, uyabazi bekhonza kukuhle, uyabazi bekhonza kungahambeki, uyabazi bekhonza bekhathele, uyabazi bekhonza begula, uyabazi bethandaza bengalali, ngoba umthandazo uyifa labangcwele. Kunezimpi ezingeke zinqobe ufamily yakho ngoba uyinqobe emthandazweni. Kunezimpi engeke kwazi ukunqoba umshado wakho ngoba uyinqobe emthandazweni. Bazalwane, thina asilokhuzi kuthiwa yini konje? Ngikhumbuzeni isingisi sesibalekile bafethu. Sizosikhumbula. Kodwa thina asenze damage control. Yeah, asenze damage control.
Kodwa emthandazweni uNkulunkulu khona esinika zona sizibone singakenzeki. Bese uNkulunkulu athi sezinqotshiwe. Asikwazi ukuthi we are living a victorious life. Kodwa kuphinde kube khona izimpi esingaziboni kwele kamoya. Number 3. Prayer gives peace in difficult times. Imani bazalwane. uPaul uthi ningakhathazeki ngalutho. Ingoba uya understanda ukuthi kukhona la kufika khona inkathazo. Kodwa umuntu othandazayo uvela benokuthula. Isimo sikhona. Bazalwane imani bazalwane. Asenzeni example imani bazalwane. Bazalwane ebona in difficult times umthandazo kuphele. Bese lo umthandazo wawubhenka. Usakwazi ukuthandaza. Uvela ume ngenyawo. Hayi imani bazalwane. Thina sike sasibona isimanga, noma sike sasiza isimanga ukuthi amadoda amathathu njalo ayebheka eJerusalem ekuseni athandaze. Sezwa kuthiwa emina phela bheka eJerusalem athandaze. Ntambama phinda bheke khona athandaze. Kodwa sizwa kuthiwa uma sekufika inkathazo zomlilo asiwezwe baleka. Engathi ngwezwa ethi lo ongaphakathi kithi unamandla kunalo osezweni. Bathi sifakeni. Bafowethu. Yabona kukhona izimpi ekufanele sithi please come. We are fit enough because lo osihamba naye unamandla phakathi kwethu. Ingakho oh my God help me. Ingakho uma sebefakwe phakathi. Kodwa lithi iBhayibheli kwabonakala indoda yesine okusho ukuthi le ndoda abayithandazayo ngoba sithandaza egameni likaJesu waseNazaretha, sithandaza kwingadlangadla, sithandaza kubafohla, sithandaza kuBaalperazim, sithandaza kwindoda engaqedeki enganqobeki, sithandaza kuSibakade uNkulunkulu ophilayo. Lithi iBhayibheli babonakala nendoda yesine. Mina ngithi ke akuyona ngisho neyesine kwaba yona yokuqala yangena kuqala emlilweni abayakona. Ngoba how can you uvele isimo sibhedwe vele uwokhe. Sengamisa kwa Bishop lami uBab K. Masihamba kanje uyimbona. Sithi simo sishubile. Bishop engathi isimo sibi. Khuleka mshado. Into kaNkulunkulu ngiyawuzazi. Ngoba uma umuntu othandazayo noma ngabe kuthiwa abantu babona otherwise but wena uzobona okuhlukile. Ngoba emthandazweni ufike wanqoba khona. Ngoba ilasinqoba khona bazalwane emthandazweni akukho la singafiki khona. Umthandazo ufika la singafiki khona ngemthandazo yethu. Namhlanje ngicela ukuvala kanje hawu kameni likaJesu. Umthandazo bazalwane usinikeza ipeace ngesikhathi sobunzima. Bathi abantu bephenika ngoba wena umuntu omthandazo, umuntu othandazayo, ungapheniki. Bazalwane, imani bazalwane, kwake kwathi isimo ubona ngathi engazi ukuthi siba wese, uvela ubonakale uthi wena uNkulunkulu uNguJehova igama lakho. Wena Jehova, thank you for salvation. Thank you for the gifts of righteousness. Ngiyabonga Jehova ukuthi wena uyangithwala. Jehova uyangentshatha ngesikhathi sobunzima. Bacabanga ukuthi uzokhasta amadimoni. Uthi hayi uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi njengoba ngidlula la ubufakazi engiyobuthula kusasa ukuthi la ngidlula khona angidlulanga ngamandla ami, ngidlule ngomthandazo. Bathi babeqalaza bathi awu
Wavele lo muntu wabonga uNkulunkulu uthi hayi ngenza umthandazo we-thanksgiving, umthandazo wokubonga. Noma ngabe kuthiwa isimo sinje bathi ngiyamdumisa uNkulunkulu ngoba ngeke ngadlula kwezinye izimo engabe zingiqedile kodwa ngaphunyuka khona. Ngike ngangena emaphubesini njengoDaniel kodwa ngaphuma khona kunjalo. Ngingena eMyopu, ngike ngangena emlilweni kwathiwa bazofela khona kodwa ngaphuma khona. Nginganuki nephunga lomlilo, ngike ngahamba noJehova ehlane kungekho kukhanya kodwa wafika uJehova wakhanyisa. Ngike ngabanjwa indlala kodwa uJehova wangondla. Jehova ngiyabonga uyangondla. Jehova ngiyabonga uyangilwela, uyangivikela, uyathwala ingane zami. Jehova ngiyabonga. Ukuthandaza botholwane mhlawumbe ngelanga mamfundisi ukukhuluma ngama-types of prayer, kodwa umthandazo ukuthi uthi mawuthandaza bese uba nesiqiniseko soNkulunkulu ungizwile. Ngoba make wathandaza wathi uNkulunkulu angasangangizwa. Imani bazalwane, uNkulunkulu akakuflatheli. Engathi sidinga ukuthandaza uNkulunkulu sonile. uJesu wathwala amacala ethu. Ingakho thina siyakubaba njengengane. Noma usuyikhehla uye kuNkulunkulu njengengane yakhe ngoba uye emthandazweni. Ngicela ukuvala ngalena ke bazalwane. Prayer gives victory in all battles. Umthandazo unikeza ukunqoba bazalwane entweni zonke. Why ngisho kanje namhlanje? Bazalwane, sometimes answers ayadelaya kanti uNkulunkulu une-purpose. Bayabathi abakhuluma kahle bathi delay is not a denial. But mina kodwa ngithi umuntu othandazayo asidinga ukumotivator ngoba uconnected noNkulunkulu wakhe. Uya understand abazalwane imani bazalwane. Ukube uMoses mfundisi aka understandanga ukuthi indlela eya eKhanana ayizobathatha 11 days. Kodwa uNkulunkulu wabahambisa for 40 years. Yazi ngeke ngathi mangifunda ngathi uNkulunkulu ngempela indoda enjani ingane zakhe ayihambise for 40 years ayeke indlela ka11 days. Yazi Exodus mayephendula uthi uNkulunkulu ukube wabahambisa 11 days kwangenzeka nalaba yakhona bafike bakhonze uNkulunkulu ababafica khona. Ngoba uNkulunkulu akakwazi ukwakha i-altar kwabanye uNkulunkulu kodwa lakhe emthandazweni. Kwangenzeka bamphika uNkulunkulu la sebefika khona. Ingakho bamkhumalo lesi iBhayibheli uNkulunkulu uMose mayethandaza athi baba abasenamanzi athi uNkulunkulu yedwaleni Mose nakhona akasho ukuthi fika ulishaye kodwa uthi hamba ukukhuluma nalo which is prayer. Go and pray and you'll see water ephuma la kungaphumi khona amanzi ngoba uJehova uyazi ukuthi mangikufikisa la uyakhona kungenzeka ungijikele. Imani bazalwane, imani. Kwenzekani mhla uMose eyokhuluma noNkulunkulu entabeni? uAaron wenzani? Wakhe ithole legolide. Bakhuleka kulona. uNkulunkulu wazwathuthela. Wathi uNkulunkulu anikwazi ukukhuleka kwitholele golide ngoba angikwazi ukwakha i-altar lami kwitholele kodwa i-altar lakhe emthandazweni abantwana bami. Namhlanje ngicela ukusho lamazwi. When you feel like uNkulunkulu uyakudelaya, no, hlala emthandazweni, hlale ku-altar, ungalishintshi i-altar.
ungalishintshi i-altar ngoba uNkulunkulu akaphendulile. Hawu bazalwane, imani bazalwane, uPeter esetilongweni, Izenzo chapter number 12, am I right? Esetilongweni, obani abathandaza ibandla. Lithi iBhayibheli uPeter ukube uPeter wayengazi ukuthi ibandla liyathandaza, wayezogcina ekholwa uNkulunkulu anabo etilongweni. Kodwa wathi anginendaba ukuthi ngifike bethandaza ukuthi uNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu wami ngiyamkholwa ukuthi nasetilongweni uyangena, kungatheki ukuthi ungene kanjani. Lithi iBhayibheli besathandaza ingelosi kaNkulunkulu emthandazweni, banqoba amaketanga, banqoba iprison, yafika yangena, yathi Peter sokulanda. Kukhona izinto esizilanda emthandazweni. Hawu bazalwane, imani kunezinto esingeke sizilwele, kodwa sizilande kwelika moya, sizibone zimanifesta kwelenyama. Hawu bazalwane, hayi bazalwane, angisale sengishare the story kafushane. Yabona khona abantu engibahloniphayo, my bishop and mom bishop emthandazweni. I salute them. Ngiyabasalutha. Ngihlezi mangixoxa lapha ekhaya ngithi safike sandu ukushada. Sahlala ku one room siqashile. Sahlala ku 4 room siqashile. Sahlala ku 4 room siqashile. Okugcina sakhisha amaphoyisa. Lapho siqashe khona umnikazi wayo wakhe ethi asifuna umuzi wakhe. uBishop uvela ahlekeke, uvela kuhleke nje. Athi hayi ingoba mshazi nawe usuka khuleka kakhulu emzini yabantu. uNkulunkulu yebekukhipha manje ikhona iplana nayo. Athi mina hey Bishop, hey ngiyabona ngathi uyangishumayeza manje, kanti isimo engibhekene naso nasi. Bazalwane, angiyazi le nto leya. Kuthe kusenjalo kwavele kwaphela umsebenzi washona phansi. Kufanele sisebenze emakhaya, sisebenze 3 days and 4 days, sorry 2 days and so on. It means ayisekho imali engenayo for 3 months. For 3 months ngiyakhumbula kahle. Basixosha ngaleso sikhathi emzini yabantu. Sahlala le ndawo mabebiza ingane zami zithi sebahashahasheni. Ngoba kuseduze komfulanyana kuyabanda. Kanti uNkulunkulu emthandazweni uyezwa. Ngoba uNkulunkulu uyezwa bazalwane. uNkulunkulu uyezwa. Ngahamba kulesihlanu ngiya e-ofisini, ngingena nje ku-internet ngisearche. Then ngibona indawo esembali. Imali ayikho imali. Kodwa ngimngente eyodwa. Wayeshilo umbishop nobishop ukuthi idile kaNkulunkulu akuyona ukuthi akanayo iplan. Masifika ngimfola umnikazi wayo athi hayi ngisembali, kodwa baningi abayifunayo, ngicela ukuthi uzama ukushesha. Guess what bazalwane, uNkulunkulu emthandazweni unemanga. Kuvele kufone nje someone, actually kufike someone athi kuna someone otela uyomtrainela kumasipala othize for 3 days, uzokunikeza a particular amount, uzokhokha i-deposit bese next week uyomtrainela. Get mina on the right time, ngoba uNkulunkulu emthandazweni uyaphendula bazalwane. uNkulunkulu emthandazweni uyaphendula. Mangifika ngivele ngithi mina akathumele contract, angabe senza into eningi, avele ayithumele ngisayini, ayideposit imali ethize. Ngifuna umnumzane ngithi mnumzane asihlangane namhlanje ebusuku, nangempela ngifike ebusuku, ngifike ngihambe ngiyosayina indawo sithathe. Bazalwane, ngicela ukutshela isimanga emthandazweni. Emthandazweni kuyahlalwa
and believe God. Believe God. Ibhange behlezi lingichitha uma ngicela loan. Behlezi lingichitha. Kodwa after lolo suku ngathi let me take a chance by faith. Ngayithumela. Lwangena ucingo babuza 124 bathi siyayi approve loan yakho. Ngathi ngiyokwakho. Ngathi kubantwana in the next 3 months siyaphuma la. Basi baba ayikho lento ishoyo ngathi siyaphuma la. Sathi singakaqeda umuzi ngathi asambeni. We walk by faith. From 1 room 4 times. uNkulunkulu wasipha plus minus 9 or 10 room lapha ekhaya. By faith. When you pray and believe ukuthi uNkulunkulu lento ikhulekelayo uzoyenza. Don't rush. Ungamsizi uNkulunkulu. Ungasuki e-altare. In closing, pray with faith. Pray with faith. Pray ngokwentando kaNkulunkulu. Ngoba emthandazweni, oh my God, emthandazweni uNkulunkulu noma umoya ngcwele ukufundisa ngisho ukuthandaza ngokwentando kaNkulunkulu. Ungabona uNkulunkulu kune overflow kamoya ngcwele bakhuluma ngelimi kanti umoya ngcwele uthi I'm guiding the church ngokwentando kaNkulunkulu. Okugcina kunakho konke, pray with thanksgiving. Bazalwane, uNkulunkulu akumazi kuba lula ukukhuluma naye. Kodwa uNkulunkulu mawungamazi uNkulunkulu wakho kungakwenza ugcina usuwenza okwenziwa abanye ngoba ubone ngathi uNkulunkulu uyabezwa. Kanti uNkulunkulu wakho uma uzokhuleka kuye with faith and une assurance, definitely uNkulunkulu wakho uyaphendula. Okugcina kunakho konke, pray consistently. Asikhuleke uNkulunkulu wetoho. Asikhuleke uNkulunkulu wecontract. Kodwa sikhuleka uNkulunkulu permanent. Okusho ukuthi uNkulunkulu esimaye permanent uunderstanda konke ukuphila kwakho. Namhlanje ngifisa uma uphuma wazi ukuthi uNkulunkulu uyakuzwa. Wazi ukuthi uNkulunkulu uyakubona. Wazi ukuthi uNkulunkulu kuwe, moya ngcwele kuwe. Awuhambi wedwa mawuthandaza. Ngeke ngathi ngithandaza izolo i-hour ngihleli lapha endlini ngithandaza ngakhula ngathi uNkulunkulu wena wazi inhliziyo zabo. Wena wazi idingo zabo. The message of prayer ayihlale kuyidingo zabo. Mabephuma ongene ekhala akaphume ehleka, ongene ethwela aphume ekhululiwe, ongene ebhula aphume ephila, ongene ekhathele kodwa aphume ethi I'm refreshed, I'm revived ngoba amandla kaNkulunkulu ngiwazwile ngoba emthandazweni yila se recharge khona. Emthandazweni bazalwane yila sala khona amandla amasha. Emthandazweni yila siphila khona. Emthandazweni yila sithola khona i-direction from the Spirit of God. Emthandazweni yila sizwa khona izwi likaNkulunkulu likhuluma kithi. Kodwa uma sibalekela i-altar la sithola khona uNkulunkulu wethu, we'll lose the direction. Angazi usuhambe how long noNkulunkulu. Kodwa siyamangala masibheke emuva. Masibheka sithi impela uNkulunkulu wethu uyamangaza. Namhlanje ngiyafisa bandla likaJesu umthandaza uboli. Umthandaza uphela imandla. Abantu abathandazayo abanqotshwa. Abantu abathandazayo
abakhathana abadikibali bayama noma kungabonakali la kiwa khona, kodwa bayabona kwelikamoya. Singama ngezinyawo egameni likaJesu.